umsakazo ukhozi FM ungizwe Mchunu uthi uphoqele ukuthi ayohlolwa ngudokotela njengoba esola undunankulu waKwaZulu Natal uSihle Zikalala ngokuMshaya ngeQupha esifuba. Nginimekelele ngiphinde nginamukele kule channel ehamba phambili ngeze lami igama umfeze kuntutu wakho mali bathi lasibona amakomenti mawuthi umusha la ekhaya sicela short wa subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Ungizwe uthe uShaya uZikalala emcimbini wengoma kaZolonke obuse People's Park eMoses Mabhida Stadium eThekwini ngomgqibelo ebusuku noZikalala uvulele ungizwe icala lokumehlisa isithunzi kanjalo futhi nokushaya. Okhulumela amaphoyisa kuzwelonke uKholeni Antled Mathe uthe amaphoyisa aphenya amacala amabili avule estation samaphoyisa eDurban Central. Uthe baqinisekisa ukuthi icala lokuqala ngelokushaya elivule ngomgqibelo, lesibili elokwehlisa isithunzi elivule ngesonto. Uthe omabili amacala ayaphenya. Ungishaya ngesibhakela esifubeni nginesifuba somoya phecelezi asthma, manje ngiyahlolwa ngudokotela, iyajima lensiza futhi nerecord lokubhonyenye ingane kusho lapha umnumzane ngizwe Mchunu. Uthe uhlangane noZikalala emcimbini ngaphandle kwezinkinga, babengelene kahle, wambuza ukuthi ukahle kahle wamfunani, walandula ungizwe wathi akukho nje usuke ezingcokolela naye bahleka kwakuhle kwaba njalo. Uqhubekile umcimbi ungene ethendeni washutha nabantu wamqhweba ephethe ingelazi kungathi uphuze uphela inkani. Uguqe phambi kwakhe wabanakho ekholela ukuthi unenhlonipho, wakhuliswa ngesizotha lapha nenhlonipho. Uthe wangifunani wathi yena wathi ungizwe khuzeni kanjalo futhi anginankinga nawe kusho ungizwe. Uthe uZikalala ubese gadla ngaso leso sikhathi. Uthe akaphindiselanga futhi baningi ababonile ngathi kwenzeka lesi sigameko. Uyena owaziyo ukuthi umshayelana ulanda umthetho wamvulela icala bekumele enze njani ebuza lapha. Isitatimende sehhovisi likaZikalala sithe uvulela ungizwe icala lokushaya nokwehlisa isithunzi estation Durban Central. Sokunezikhawu lapho umnumzane Mchunu ephimisa khona amagama alumelayo kundunankulu angachukuluzanga kusho isitatimende. Sithe ungizwe uye lapho bekuhleli khona undunankulu waqhubeka nokumdelela kwaze kwaphoqela ukuthi abaseceleni kakhe bangenelene. iANC yaKwaZulu Natal ithe izolinda uphenyo lamaphoyisa ngaphambi kokuthi inqume ukuthi uZikalala kufanele yini ashenxe esikhundleni. iANC ithe nomgomo bonke abaholi ababhekene namacala okufanele bashenxe ekhundleni. Ukukhulumela iANC esifundazweni umnumzane Nhlakanipho Ntombela uthe bazolinda uphenyo lwamaphoyisa njengoba kunamacala amabili avule. Uthe usenxusa ukuthi eminye imibuzo ibhekiswe ehhovisi likamnumzane Zikalala. uZikalala engagcinanga uphoqelekile ukuthi ashenxe esikhundleni, kungasho ukuthi ngeke asakwazi ukungenela umbango wezikhundla uma kukhethwa ubuholo obusha be-ANC KwaZulu Natal kanjalo futhi laphana ngawo uJulayi. Enkundleni zokuxhumana abantu bebenemibono eyahlukahlukene ngalolu daba. uMazimande ekuTwitter uthe unesandla esilula laphana undunankulu ngesikhathi kutatsha eKZN washaya umhlale manje usedalapha laphana ungizwe. Umnesi emazulu uthe ungizwe uyaphapha uthanda kakhulu ukuba semaphepheni njalo. uPleni uthakalazi udaba oluphelele kodwa uyakholwa ukuthi ungizwe Mchunu uyena onephutha. uThami uthe le nyoni ungizwe iyabhayiza ke manje bazomvalela kuyo yonke indawo. Baphawule kanjalo abantu abathe ukuphawula ngalolu daba lapha ekhasini kuTwitter. Mhlawumbe engakuthini nokwakho ukuphawula ngalolu daba, hlangana lapha kwi-comment section sidingide lolu daba. Ngazi ukuthi bekulona udaba lwanamhlanje, bekulona indaba engilethazo nokwesenkezweni. Ingakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare nibe nosuku olumnandi ngithandakho. uYinja uSihle amamanga ukhuluma udoti naye ukhuluma udoti ayikho le ndaba ngakusa